Yo, smartphone ya abantu awuvangami laba. Samsung A04. Hey, abantu awuvangami screen. That's my iPhone. Sematala khamba. Hola matala, hola. Alright. Angimnandi. Ya nje ukuthi nekuphandlawo nje. Ngilala mfana kithi. Ayisho langa manje. Awubona into ekuphandlawo. Madoda. Uphethe into kahle muso wena kuze. Angabuki la, buka la. Awubona into ekuphandlawo. Athi ngibona sha. Madoda, ngizwe into ekhala nayo wena. Yathengwa lo. Kwena. Angiyabuka. Ubothi imali nayo yabo. Ngicabanga ukuningi nje uthenge lo. Nyathi usenza wena ngimedwalo nawo. Mothenga lo. Siyakubongisa mina ke. Yeah. Bona bangakubamba inkunzi phela bakujontsheke bayibathatha lamalanga. Hayi kimi. Mina ngiyathi Themba. Athemba na. All right, ayisitawubona. Sadibana. Sure. Mfana lo. Ayatsekela lo mfana lona manje. Ungathathi umfonele ibra yami lisa fast. Kusemkhulu. Ngikhamba la. Ebhoza ngiphethe inombolo mfana kithi. Mina inombolo njani atamay. Ngikutshela kunalenye intwana la ifika la kimi ngichomela ngemabhelasi la nyuwane. Siluphana ngaka la kasi mfana uphethe smartphone esinye simasimba ntona mina sengithembele wena lokuningi vele ngiyakela. Ekusel kama yayo ngihlanhla le intwana manje. Ngishokutholela lapha endawo. Lapha kamapetula. Wala yetha le lapha sisayidini lapha. Intwana ngifuna ungendele iplan phela mani siphumela lena lebhela le eyimasimba kakhulu mfethu. Ya, sengithembe wena choose. Nayendela ungawazi. Ya, ungawazi. Wola. Hlandla, ubamba ifoni. Lakasi singana lutho. Bathi inkunzi mangifika kacaca. Umacala non-stop. Mina ngiyasipana. Anginandaba ungangizonda ke mfana. Shaya shunu ngizeqhakaza ikusasa. Angikhumula ngayibeka yagcwala. I'm the gold, the crown ngiyayithatha. Futhi imali lo mhlaba ngizophatha. Manje zothula anginaka ungilawula cause kuyafana ngengilahla ithaku nensimbi siyasini anginaka usicukula bangizela ngomqondo baplana ukungisa mina noku afana nawe mina nginenkafu Lana wena yinjira. Njani manje mina ke? Bayithethe ifoni. Ngichoma ngayo ngishutha ngayo ngala. Chama unye wephara kuthatha ifoni yami. Haw. Wena Mr Brand new phone. Sebakuthathele nyaka. Choma ngayo leyo bengaseyami le phone yakho bengiyibona. Bengibolekile man. Ntwana. Mara ntwana ngitshelile mukudla kazi uyathi njani ntwana babamba inkunzi ingole njani. Shana mina ngitshelile ntwana. Jwayele kulethi ngenzawo mina ngijwayele ukuthi yenzawo le phone ngiyibolekile kuseyami ngathi no ibhadala kanjani. Madoda kusiyona kuba yakho. Senkingeni wena kuse. Madoda. Ifone 1.7 yomkhipha iningi. Antwana nankena ubochoma ngayo kakhulu. Manje uhamba ukhomba wonke lo muntu la strategi. Ngani bengishutha mina yabo. Umani wahlala naye kanini. Bengizama ukuchoma mina ngingahla njani ifoni ekahle ekhaya ngifuna Ngikubona kweliphara lokuthathela ifoni ntwana. mara ngathi kuthunyelwe kwathi njani usinefoni enywayo. Hayi na uhamba ukhomba wonke lo muntu. Bukela boy, bukela ntwana ukuthi njani inombolo bukela boy. Bamba la, yokho ukuthathela mona. Ngesigqoko ntwana yami ibonus ha. Wena ngiyafanisa izapho. Oh my god. Ngene yana ngichazeleni. Moye lo muntu lo nithathe intanga. Natana. Ntwana nawe uyabheda ntwana Yo, Natana. Oh Natana nje. Isigqoko sami. Ngikuthembile sike. Ntwana mina yakena ntwana sisonke manje. Ntwana ule uthetha ukuthi wona njani ntwana yami manje ngikuthembile manje macala manje. Mntwana ngibona lokuba boy. Ntwana bengikuthembile manje nawe letha lokwesibhakwana manje ukufana. Uthola boy mntwana. Akho sack man. Yes sis. Ona Ngithi
Anothi ngitsini? Sonke sifuna iphepha